Udla was the next chapter out of 10. Ngingagrade in 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes abo. It's very feeling. Malami ngunqobile ngokamthembu. Ngize kwishow ngoba ngifuna bangisize. Ubuya nesithando sami. Enzima kangaka khona umuntu wami engangithandana naye uMageba uZulu. Sahlukana ke ngezimo nje ezabakhona and manje ngithi ngiyazama ayikhona ngiyabona ukuthi ngeke akumuvoneki aqhubekeki manje ngiyangicela bandla ngiyangicela ukuthi ningisize ngiyozama ukufuna ukubuyelana naye. It's giving bring back lost lover. It's giving pamphlets I sit down. It's giving bega mina ngedwa. So enenza sinhlukane noMageba in the beginning. Ngizothi nje ngangitshela mhlawumbe ukuthi mina at that time ngangitshela ukuthi shushu uyabheda. Because bese ngasangaka endlini uthanda abangane ifoni akasayiphenduli and stuff. Kodwa manje mangithi ngiyaqhubeka bawe phambili kuwesi 10 times more ekade yenza endlini so ngiyabona ukuthi kahle kahle uyena bekade right mina nabanye abantu. The grass is not always green, ne? It's true. So nahlukana nini noMageba? Sekunonyaka manje. Sekunonyaka usuphelile unyaka. Ungathini mothi buyela kena useshadile usenengane? Manje. Ngabe uyisakaza ungangena la embalini. Ngeke ngikwazi. Siqobe kanye noanyanyisi. So ngibona ukuthi ngiyakhopha angifisi angazi ukuthi sebubona kana ukuthi angifisi. Hypothetically speaking ngoba this is life mangase kuthiwa vele niyahlangana namhlanje and uthi ngeke kusakwazi ngoba vele usenomuntu ase serious ngayo uzoyihandle kanjani lonto? Ngithi nje ingakho mina ngiceleleni ukuthi nizongisiza. Ingakho ngiceleleni. Uthatha lonke ithemba lakho walibeka la kumina. Lonke. Awe ma. Sekumele nginyuke nalo lonke. Okay. So ngokucabanga kwakho ngokumazi kwakho do you think engavuma ukuthi nibuyelane ninkathi nihlukana did he wants to break up with you noma wayencengile ukuthi don't do that when I do that? Ukuthi you've gone through a lot together and akayena umuntu othanda izinto kakhulu. Yes at that time ngangibona izinto ayezenza ukuthi ngathi siyaphuma esandleni but umuntu ophansi. I really hope and pray ukuthi uzovuma sibuyelane. I really hope and pray. Though angikho sure nganga. No, let's asihlale ethembeni ubu right lapho bengizibuzela. So before nihlukane bese nithanda nesikhathi esingakanani? 5 years. Yeah. 5 years. No, iselmate yakho leyana kwasomlahlelana. Buyela emntwini wakho. Ngiyabonga. Ngafuthi ngiyacela buyela. Ngibona umuntu ku Twitter ebhalile ukuthi ubuza ukuthi labantu abaphuma kuma relationship for 4 years, 5 years anihlanye yini mayiphela? Umuvona kanjani? Shuthi ngizothini ngithi namhlanje kwasekungokulabatheka nje because angase ngibona into eziningi ezizenza sezirong. Okay. Ngihlambe kwasekukhona no angazi. So maybe you needed the break to go and rediscover yourself naye athi ngithola. Ngayibona ukuthi kahle kahle amnathi ngakho. Ngaphandle kwakho Mageba uMamthembu ufana nePakistan engenasitolo. She is like a car without a battery. I do me iyatsamaya. Can I get an amen? Usu ready kambona Mageba? You ready? No, as cross my fingers isithemba ukuthi he's going to take you back, ne? I hope so. All right. Mbukele Select Africa TV, you are watching I Have a Crush on You and isimingile sisemlindelweni silinde ukuthola ukuthi uMageba uzoyithatha kanjani lento. Is he going to take uXoli back or no back rather? Is he going to say usemuvonile with his life? We don't know. You find out on this episode of I Have a Crush on You. Ngaindawo. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba 2. And please tell uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Valentine's is coming. Where's your boyfriend? You were sitting alone, lonely. February, the month of love, is fast approaching. Sikuwona nokuthi approacha and ngiworried ngawe ngoba ngazi uzomisa kanjani. Sesifikile ngiyadlala but serious. Ngiworried ngawe angazi uzomisa kanjani ngosuku lwevalivali. Engabe nje wehlisa pride ubhale on the show so that ngizokwazi ukuxhumanisa nomuntu wakho at least iValentine ikufice right uthole chocolate nyana imbalinyana uyifanele nje
Noxoli aka uNqobile okuyena ezengala on the show namhlanje uthe ngimsize exhunyaniswe noMageba ufuna ukuthi nje bevuse into ewumlilo weBig Nazi uzungayo thiyashisa ungayilokuthi. Greetings and welcome to yet another amazing episode of I Have a Crush on You. You're watching Select Africa TV and igama lami nguSine Ngwakanene, also known as Antoma 2K or 2K, and namhlanje ngizoyenza engidume ngazo and we're out at the Next Chapter restaurant ku Florida. So please stick around to find out ukuthi date namhlanje izohamba kanjani. Ngiyangi-excite, uyangibona ukuthi ngi-happy, ngi-merry, short ukuthi ngithi go round. So please follow me and remember to also follow Select Africa TV across all social media platforms. Subscribe to this YouTube channel. Nami ngikhona enkundleni zokuxhumana ngu-Antoma 2000 but okwamanje ngila Next Chapter ngifuna ukuthi uhambe nami. Mr. Right on my right is wearing green to show you that the grass is greener on the other side. Uzoyi-understand later lento engiyishoyo ukuthi ibaluleke kanjani kwi-context yale episode. Hello Makeba, unjani? Ngiyaphila kunjani sisi? Ngiyaphila, igama lami nguSine Ngwakanene. I'm from Select Africa TV and kase ngikufonela ngithi cela uhlangane nami la sizoshutha igama leshow esishutha I Have a Crush on You. So njengoba ngikulethile njengoba ngikulandile ngaletha la kusho ukuthi khona umuntu one crush kuwena phecelezi uzoshelwa. Ithanda ungithusa-ke. Uthi seyini uqala ukushelwa? Ithanda ungithusa iyaqala ungenzakalela lokho. Okay nje abasho lutho uma bekuthandile wena kumele uziyogadla. Njengenjongo imina ekumele ngigahle. Okay. Kuyangithusa lokho ukuthi ungamuntu wesifazane oza kuyijongo azogadla isiko lasekhaya leli. Ayivumi. So already usekuthena off nje. Ayivumi isiko. Ungakambona ukuthi unjani wali ifi type sakho? Ukuba i-types yami ezongishela. Hayi ngeke isiko lasekhaya alivumi leyo nto ukuthi ngingazoshelwa umuntu wesifazane kahle kuzoba ubani indoda kuqala phakathi la. Uwena phela yena nje ubedlulisa i-message ukuthi ama-feelings akho akhona. Ongaphakathi. Asingabe sithi sizobona Uzobona usubona. Mase ngimbona naloyo muntu ukuthi kahle usima kanjani. Okay, igama lakho ubakho zinekade ebhala uthe ubhalela uMageba akasitshela ngigama. Mina ngumuntu Mduduzi wakaZulu. All right, no sajabula ukukwazi. Love your outfit by the way. So ngizwa ukhuluma indaba ukuthi awuthanda ukuthi umuntu wesifazane kube yena oyizela kuwena. Wena mawuyile kumuntu wesifazane yini osukuyibheka? Mangile kumuntu wesifazane ngisuke ngibheke respect. Toqala nokuthi uyazazi yini ukuthi ufunani empilweni. Umfazi othanda amaphathi abangani abaningi lokho mina usuke ungikhiphe out kulo futhi anginike isikhathi sami nami njengendoda akwazi futhi ukuthi nami njengendoda njengoba nginedingo ngibheke kuyena ukuthi lo mfazi lona lo kumele ngimzamele ukuze sithini ube nento esizothi yikhaya. So na amaphathi awenza abangani awubathanda uphilo impilo. Amaphathi siswami ngiyawenza siswami kuba ngiphila kulomzakalazo womculo. Oh, we-artist. Yebo ngi-artist. Okay. Amaphathi ngiyawenza lapho nalapho ngihlale nabangani bami singathi obhuti bami abafowethu nje esebenzisana kunye sonke. Okay. Kodwa wena ufuna ukuthi yena akuhambe igroove. Angimthandi umuntu ozohamba igroove kuba mina ngalesikhathi ngiya kwigroove ngisuke ngibhukiwe ngiyosebenza ngibese ngiyabuya. So akwenze kuvele iyo groove nje. Okay, no it makes sense. Yeah. Okay, ngiyacabanga ukuthi curious angithi uyafuna ukubona ukuthi bani lezingayi. Ngilangazelela kakhulu ukuthi angingakmosheleki isikhathi because nje ugqoka ugreen uyi-robot and green means go, so we are ready to go and see how this date is going to unfold. Keep it locked, ungayindawo. Makeba. Yebo mama. Ngibhalele la ukuthi bazongikhulumela nawe. Ubhalele kephi? Kwishow imina ebengibhalele kwishow ukuthi bazongisiza ukuthi ngikwazi ukukhuluma nawe. Sithanda sami ngiyakhumbula mina.
Iminyaka emingaka? Ngiyakhumbula angikwazi ukuqhubeka nempilo. Ngiyazi ukuthi ngizothini nga-overreacta. Ilokho engingakusho ukuthi nga-overreacta. Ngazitshela ukuthi mhlambe awungithandi, uqonyiwe, kodwa ngabona ukuthi sho sekugcineni. Kanjani? Ngangasakuthembi, wawusuhamba njalo ebusuku, ifoni awuyiphenduli. Ngangikwazisa ngithi. Into zakho zomculo mina ngiyithembi. Bengingazithembi yes but manje sengiyazithemba. Manje uzoyithemba namhlanje. Ngiyacela bani. Iminyaka emingaka yona? Cabanga nje isibindi engisithathile nokuphoxeka naphambi kwabantu, abantu abazongibuka. Ngibhalela abantu baku-TV. Unyaka wonke wona singakhulumi. Ucabangisiswe yini manje ku-2016 manje singene enyakeni omusha manje bengithi ngifuna uqala ngeyami impilo. Wena ucabangisiswe yini lokho? Kodwa manje baqhubeke ngaphandle kwakho. Yazi mina ngitshela ukuthi mina ngibizela omunye umuntu kanti ngibizelwa wena. Wena ngisenesilonda nawe. Usu-ready for omunye umuntu wena usho lokho? Ngisenesilonda kabi nawe. Ngicela ukuzosipholisa. Ngiyacela mntwana ngicela ukuzosipholisa. Uyosipholisa kanjani? Ngokuthi ngenze ebengijwayele ukwenza siphinde siqhubeke sithandane. Miningi iminyaka bese sithandana yona. Miningi kakhulu. Ngiyobuye ngithembe kanjani wena owakwazi ukungala phambi kwabafowethu. Wathi awungifuni wangibiza ngawo wonke amagama wathi ngi-useless. Ngiyokuthemba kanjani ke mina ke ngiyobuye ngithembe kanjani? Kodwa bengithembekile kona yonke le minyaka ngithi. Ukuthembekile kuyo yonke le minyaka. Sungazokhala unyaka owodwa. Ngithemba ngithi. Angithi wena umuntu ozophilela ithemba. Make bangabe khona nomuntu osothandana naye. Yabona lapho emntwini engihlekisana naye. Ngingasho ngithi ukhona. Ngesinqa sokuthi wena wangiphula inhliziyo kakhulu ngikuthanda. Nakuyena angizethembi nje angizethembi kwamina. Ingakho ngithi mina buyela kumina ngoba mina uyangazi lo muntu uhlangane nini naye. Ngisabala izinyanga. Asibali izinyanga mina nalo muntu. Wena sekuphela unyaka wena singakhulumisani mina nawe. Wena wabhlokha nokungibhlokha. Sengibuyile isithando sami. Ngiyakucela. Ngiyacela uqhubeke ngaphandle kwakho. Kodwa ukwazi ukumcabangela umuntu yazi. Ngiyakucela. Imake mina ngicela ukubuza mina nginemibuzo engizobuza kuwe. Yini eyabhangela ukuthi ungishiye? Njengoba nesiqaleni ngichazele isithando sami. Uyahamba. Uthi yakumagigi awubuye ebusuku ngiyakufonela ifoni awuyibambi mina ngabona ukuthi awusathembekile kimi. Bengingabuyi nemali ngikweluke sambe ama-restaurants sambe ama-party. Lokho bukwenza kodwa ngikwenza yini pho wena ubuyifuna kimi? Kahle kahle ufunani empilweni yami? Lapho mina sengithi mina ngiyahamba nempilo wena ubhizi wena uyangilandela uze ubhalele ngisho ama-show siyobuka koma-TV manje. Angithi nami lokho kube mhlambe bengingakuthandi ngaleyo ndlela ngabe ngiyekile ukuze ngilanda abantu baku-TV khombisa kona ukuthi ngiyazisola anginendaba ukuthi abantu bazothini anginaba abantu noma bangahleka bathini bathi ngiyakuthanda ngiyakucela. Hayi Ngiyakucela Mageba. Hayi uchuthekile wena uchuthekile wena wabona ukuthi wena ngesinqaso uchuthekile manje buyele esilimeni sakho uMageba awukazi wabe isilima sami ngesilima sakho phela 5 years wonke ubese uzongala wena uyathula unyaka wonke. Ngingabona ukuthi bekuwuthando lolo. Uthando njani lo? Bengilwela into yami, bengitshela ukuthi ngilwela into yami kanti sengiyakulahlekisa like the time ngithi ngikubamba more the time wena ubaleka more. Angithi wena nawe ubulalela abangani bakho abombali abozindlu. Ngicela singabafaka abantu. Wena uyiqhathanisa nabangani inkinga yakho? Ngicela singabafaka abangani abantu nje ngicela singabafaki kule ndaba. Singabafaki ngobani? Mageba lento ingami nawe. Into engiphatha kabi kuyo yonke lento lena nami mthetho. Bese ngicame konke ngajikela umndeni wami ngakhetha wena. Ngalahlo sisibami ekumele ukuthi ngiyabafundisa ngakhetha wena kuba ngikubona njengomfazi. Kodwa phela kuba kanti wena all along uyazi wena ukuthi phezulu kwamapha amaqhinga noma phezulu kwamapha amaplan. Kodwa nginawo amaqhinga. Mina nawe besithandana kahle.
yebo ngonile ngokuthi ngikucabangele ahead ngitshe mhlawumbe ukuthi uyachisa wenzani nami indlela ebengibona ngayo ngaleso sikhathi kodwa njengamanje ngiyazibuyisa kwena ungakazi ungibhaqe wayipho wafika estudio ngolaka kangaka la sebenza khona la esifaka khona isinkwa mina nawe ukuthi siphile wena uyafika uzongihlambalaza uyazi ukuthi kwahlambalazeka igama lami kanjani lapho namanje ngiyaxolisa ngixolisa phambi komphakathi wonke ngixolisa ku-TV ngiyaxolisa uxolisa kuyo ngangenze ngikubhaqe vele ngoba into zeninzenze ebusuku so angeke ukuthi sonke isikhathi ebusuku uma ngabe uhambile mina ngilandelana nawe uhambile wena mina ngileqana nawe ngemuva but njengamanje ngicela uxolo phambi kwawo wonke umuntu ababekhona bazobona nabanye abangazi abanye vele bayayiqala lento leyo basi ngiyaxolisa yazini futhi into ebuye ngifune ukuyibuza la kuwe uyawakhumbula amagama sisaqala ukuhlangana engawasho kuwe ngami ngithi uZulu la athanda khona wenza sure ukuthi ikhaya lakoZulu kumele livukile uyakhumbula ngithi kuwe ngicela futhi njengamanje ufuna ukungitshela ukuthi la uthanda khona njengamanje uyena umuntu ozovusa ikhaya lakho le njengoba ngitshelile mina ngithi angizethembi kuba wena umuntu owaphula ithemba angizethembi ngisho ukudoda bami mina ngisho mangihleli nabantu ngibuyile sana sami ngikwethembe kanjani ngiyacela ngikwethembe kanjani ngiyacela ngikwethembe kanjani umbuzo wami mina ngikwethembe kanjani ngizokwenza ngawo konke okusemandleni nami ukuthi ngibuyise ithemba ngibuyise lo lathana sinalo ngizokwenza ngawo konke okusemandleni magaba ngicela ungizele bengeke ngize ngilanda abantu baku-TV ngifuna ukubuka abantu othi sibakho nje ngineshow vele bazongihleka bonke abanama bengikhuluma but anginendaba ngoba ngithanda wena obvious mina bengithola amakhola ngamakhola abangani sakutshela ngaye namanje ufuna ukujabulisa bona njengoba ngixoxa phambi kwe-TV ufuna ukujabulisa bona ubani umthombizela ema-TV ubani umthombizela awubona yini ingoba phela bengifuna ukuthi sikhulume kahle nje ungiphoqa kangaka angithunzela kona ukuthi bajabule nababa osisi bakho lapha nabalaba babekufanele besibakutshela ngami anganoba babebona vele ukuthi thina nawe siyaphambili njengoba babebona ukuthi sishona phansi bese beyajabula asibajalise-ke ngiyacela mamthetho kodwa uyazi ukuthi ukukhuluma ngikuthanda ngithi nawe into ozazelayo lonto ukuthi ukukhuluma ngikuthanda kodwa ufuna ngenze njani-ke ngicela ukuzwa ngawo ukuze ubone ukuthi ngiyayisola ngenze njani ngicela ukubuza la kuwe le glass lena mangase ngiyiwise phansi ngithi ibuyisele kabusha ungayikhanda ibe nje uthanda ukuthi ufanisa neglass manje uthanda ukuthi le moya eyisihlanu usulifanisa neglass manje ngicela phela angithi wena inhliziyo yami wena wayiphula sekunzima manje ukuthi ithungiseke basukhona umthungu-ke mngani umthungu wayo ukhona imina wena sana sami ngiyacela ngizokuthemba kanjani umbuzo wami nasewangigilela kangaka ngeke ikwazi iglasi osuyibulele inkinga kuyona iglasi lesikhuluma ngayo sikhuluma ngothando lesi silakhe eminyaka ewu5 yonke wazini wena ngothando wazini yabona-ke lapho ngeke ungitshela ukuthi wena uyazi ngothando usungathi angazi ngothando ngonyaka owodwa sihlukene le minyaka yonke ewu5 kade idlule bebekade kwenzakalani besingathandani bengingakhombisa uthando bengingakhombisa inhlonipho mina umuntu ebekhombisa uthando la kuwe make wena wakhetha ukungibonga ngeplate nje imali uthando nobulukhombisa ngani ngoba bekuwena i-provide usho lokho sithi ngoba mina kade ngihleli ingasebenzi ngoba ngikuthanda ngilikhombisi ngalokho bengikunakekela yonke into efunayo ngikwenzele ngesikhathi uthi makebukephi ngitshela amagigi ngitshele zonke izinto esizenza nabangane baze bathi abangane ngidlisiwe mina ngiyaxolisa makeba ngiyaxolisa cela ngixolele ngiyaxolisa angazi ukuthi ufuna ngicela ungixolele ngiyaxolisa ngisakuthanda mina nami ngisakuthanda kakhulu
Ngiyothini kulo ngithandana naye manje? Umbuzo wami. Ngiyothini kulo ngithandana naye manje? Kuba lento iyangiphula. Uyabona bengingalindelanga ukuthi wena. Uyazi mangibona wena angazi ngempela. Angazi ukuthi ngithini kuba uthando bengithanda ngalo. Wena ukhomise ukungeya. Akunjalo kodwa. Kunjani? Ngicela kwena uxolo. Ngicela ungiphele inye ithuba. Ikona engikucelayo lo. Ngiyacela nje ungiphele inye ithuba. Uyangithembisa ukuthi lwakhona uthando lusekhona mfowethu. Inkinga lwakhona sizomthini. Angiyazi le angikwazi nokuyiphendula futhi angikwazi nokuyikhuluma indaba yalo. Nginembuzo eminingi imibuzo. Yazi miningi imibuzo. Mina ngicela ithuba. Okunye nokunye sokhuluma. Engicela nje ukuthi ngicela unginikeze ithuba. Ngalesikhathi wawungala sinonyaka. Wena uthena usongala wabona ukuthi ubeka nempilo. Mina bengizama ngikufuna ko WhatsApp uma ngithi ko WhatsApp ngiblockiwe ngiyakufuna ko TikTok awukho ngiyakufuna ko Facebook angitholi. Usho ukuthi wena ubusuqhubekile nempilo nami ngabona ukuthi angiqhubeke phela. Angithi bengidiniwe mina ngoba bengitshela ukuthi wena uyachitha. Why wena uthathe umcabango uyenze into yangempela? Wena ucabanga lento wena uyenzayo. Usho kanjani? Ukuthi wena mawuhambile uthi uhlele uthi kumina baby ngiyahamba ngiyakhipha nabangani bami siyalana eLondon ngicela imali yokuthi ngikunike. Usho ukuthi wena ke mina ngicabanga ukuthi hayi wena ubaby lapha eLondon uyoma namadoda uyothi wena ubungicabangela lento oyenzayo. Uyangisola manje. Ngiyakubuza ngikusola. Angithi wena uwe othi wena ubucabanga wena mangiphumile mina ngiyosebenza ukuthi wena manje lonto leyo into ngicabanga into kade eyenziwa yimina. Phela ngeke uyicabange into ungakazi uyenza. Ungayicabanga into ungakazi uyenza. Make bakunamakhamera lana. Angithi wena usilethe kumakhamera ungafuni ngihlanye. Angithi wena umuntu osilethe kumakhamera. Bathi ngicela ube nendlela yokukhuluma nami. Ngibe nendlela yokukhuluma kanjani? Kanjani khulunywa kanjani? Mina khulunywa kanjani nawe? Umbuzo wami uwodwa. Lo osekhona manje engayithibi nangaye ngiloko ngithandaza Mageba kwakunini ngithandaza uhalf onyaka ngaze ngamukela kumina nithi uMageba uyobuya angilinde ngize ngamthola umuntu ngoNovember uphela uNovember. Kodwa mina ke wayungikhulumisa ngeintombi zakho mina ngithini ngeintombi zakho wayungikhulumisa ngeintombi zakho. Phela angithi wena uthi usufuna njengamanje kodwa mina ufuna ngikhulume ngomuntu othandana nawe mina lokho ngokucabanga ungiphatha kanjani ukuthi unomuntu othandana naye and expect ukubuza kimi ukuthi wenze njani ngaye obvious ngizothi mina mnyeke ngoba mina sengibuyile. Kanjalo nje ngokuba wena nje sewubuyile mina mangijabule Ozulu ubuyile nangoma mthelethwa asimageni kanjalo nje ayenziwa kanjalo yini khona ukuthi ungazongibiza amakhamera ibingeke lento ikhulunyelwa endlini ibingeke yini uze kwami uyakwazi kwami wena bengicabanga ukuthi mhlawumbe ngabe sekukhona abanye abantu edekile kuzoba nesiqi mhlawumbe uzobona ukuthi ngisithatha kangakanani isigqisana leso Cela ukungiphazamisa hawu angikakadli no isikhathi kanti nenzani anifuze ama drinks angidlile nilana ngiswa futhi uyakunqanyisa nange engomizwe nje manje awuphuza futhi
Khamba kahle tatotho. Hayi. Awakuyona-ke iziphendule ngiyibhekile leyo. Mageba ubuze unjani? Ubusubonile ukuthi bani? Ngeke ngiqamba amanga sisi wami. Kukhona ukuphoxeka. Into ekuphoxayo ukuthi la noma ukuthi into engiphoxayo kakhulu. Ngilindele entweni owangenzayo ebuhlungu. Lo muntu sisi ngikutshele ngimthande kakhulu. 5 years. Uthena enyakeni wo6. Wawado wangala nje. Isizathu nami uthi engitshela isizathu uzongitshela isizathu unomoya phezulu kodwa uyazi ukuthi mina nginomoya phansi. Uzongala phambi kwabangani. Unyaka wonke uyathula. Mina ngiyamfuna ko WhatsApp ungiblockile ngiyamfuna ko TikTok angimboni sengimfuna kuyo yonke ngize ngiye kusisi wakhe unqobile uyamazi usisi wakhe unqobile ngisho akangicingele yena usisi wakhe so kukujabulisa nokuthi umuntu kade umfuna kangaka usize kakhulu. Sisi wami nginakho ukujabula nginakho ungajabula ukwethuka. Ngithusa ukuthi sisi wami bekhona umuntu ebesisathi sisaqala ku-relationship. Yilo ukuthi uma ezongibona la ngathi ngifene ex yami esathandana 5 years late yangalunyaka wonke iseyizothi ba manje seyishintshe ngisho ukushintsha. Okay, cela ukuphazamisa kancane. Yeah. Akuyona ex yakho le. Mthanda no 5 years and now uqeda kusho ukuthi uyabonakala nje usamthanda yabo. So isoulmate yakho ukuthi nisana mahinyayini 1. 2 Mageba ayikho relationship entsha ngaqala ngoFebruary. Relationship uqala ngeValentine. Hayi kabi kuma sister but nje. Ungaqala umjele umuhle ngovuka eValentine. Ngumuntu wakho. Uziqokulele right. Lo muntu wangivota lo muntu amazi lo muntu. Ubuyile nje bazoyithoba wazozihlisa phambi kwamakhamera wacela ukuthi umhlaba wakho kuphi. Ngizomthemba kanjani sisi umuntu oweya itoho lakho noma la wena uthi ufaka khona isiko. Kodwa manje Mageba mawuthi uzongithemba kangangithola sengathi wangihamba nendoda. She was wrong, really wrong. But nginayo le theory ukuthi isiyawo istress after ukuthi ukuthintela. Nginayo le theory yokuthi uma abantu bethandana as friends, as osisi, as obhuti, as abantu abathandanayo nizohethana ngeke ngenhlalo ngahethani ngoba sabantu. But yena ukuthi akwazi ukuthi abuye angithi wakuhlaza phambi kwabantu. Ubuyile phambi kwabantu manje sekuwese ngoba sekunama camera involved. Uzoxolisa kubantu ababekhona e-studio wena nabanye ababengekho ababengazi ukuthi ngicabeni uzoyithoba uxolisa phambi kwayo ama-camera. For you does that not count for something ukuthi yes uyabona ukuthi lo wrong ubhedile uyasho futhi ukuthi cha ngibhedile ngiflophile i-step sokuqala sazehlisi kuwena does it not make a difference ukuthi ukwazi ukuthi abuye la onile njalo kodwa azozama ukuthi kulungiseke because you also sound like usamthanda so yes usamthanda yeah yabo somo uzokwazi ukuvuma kwicamera uthi usamthanda very already relationship lo othi kuyona kwaye wena usuyicompromise because umuntu wakho nomshoyo uzofila kanjani ekubuka uthi wena uthanda i-ex yakho on camera. So that's why ngithi hayi kabi angifuni kube ngathi mhlawumbe ngidelela i-relationship yakho but angicabanga ukuthi khona into enenza nalosi if usathanda i-ex yakho and you are admitting on camera ukuthi usamthanda vele uzobuyela kanjani kulo wamanje uzofika ukuthini kuyena sekubonile ukuthi uthe wena uthanda i-ex yakho on camera wangavele ulungise nalo umthandayo. Asike sithi kuba lo wamanje njengoba bengishilo nabo ngithi ngingenise kulo wamanje bengazi ukuthi angimethembi isikhathi nje bese ngithi wrong lokho ke bo isikhathi ke manje njengoba nami ngadlalwa nami ke manje angakuvuni hayi ku wrong lokho vele abo uvele ayi i-foundation vele ngenayo because ungene uthi uyomdlala awungena ngoba ngithanda omthandayo nangu why ngale enga ungahethi back yena ngoba vele udiniwe Angithi back cha sengisho phela ayikhiphele kuwena i-stress lakhe angivele i-stress wena usikhandile
angasikhiphele komunye usisi ongahlangene ongazi lutho because that's unfair on her. So uthathe idino kwakho uzokuletha la wasuka khona. I'm sure naye uyazi expected ukuthi umdinelwe, she knows angithi uyazi ukuthi I think she's willing to walk you through that niqabane kahle nilungise nizoba right. U5 years imkhulu ngithandana ukuthi abelisulahle nje kanjalo, especially uma ukuthi nawe uyasho ukuthi usamthanda. Impela imfishane Zulu. Zithina ezinye izingafo zakho. Amageba. Sithuli sikandala. Iza Intwana. Khuphuka amafethi. Inkosi ayiqede. Ngiyabona. So angazi that's just my 2 cents, but mina ngithi thathe enga yakho uyidirect lo muntu okhethile vele ungahethi umunye umuntu ongahlangene ngoba that's unfair and vele makuthi nawe uthanda lo then angidingi ukuthi ngiyispell out lento uthini wena. Asike sithi ukuba ngempela ngempela akafuni ukudlala ngami futhi okwesibili uyimisele ngempela kule game ngiyamnika elinye ithuba. Angivele ngithathe manje mama vele ngifake kaZulu. Manje sekuphela ugilisa uyamshada ke ukuthi manje Ngikubize uZulu khona umthetho uzoqonda kuba masimane sijola ukujola angithembisise ngesikhathi njengoba ngishilo eqala ngithi mina nguZulu yesabe hamba ngento yesiko laphi la kaZulu. umZulu okhuluma iZulu akwaZulu manje ngiyathatha Manje ke yena konke uyazithoba mama mina ngiyasamukela isicelo sakho. Ngabe zithi. Ngiyabonga guys, ngiyabonga. Wayikhala mina manje sengihlangana nathi. Sona sami ngiyabonga. Usine manje ke eceleni ngithi ngabe ngibamba ngehathi. Angihambe ke vele ngoba manje shothi sengikhawuda. But right make. Asengathi manje. Sengathi ukuthi engaqala uqala umgive umphoxe just ukuthi ubhodla. Nahlukana ungabhodlanga ne? Sahlukana ngingabhodlanga ngoba uyazi ukuthi angiyena umuntu othanda ukukhuluma ngavele nje ngayithulela ngathoba ngaze ngakhipha futhi ingoma yokuthi angisathembe umuntu angisazethembe. Wakhipha ingoma mntasi. So what are you doing differently this time so that ngeke niphinde end up la? Yabona nje njengoba ekhuluma ngendaba yokuya ekhaya. Vele sihlukane vele eseqalile sekhuluma. You risk all of that usutsheliwe ukuthi uzonangwa. Yayibo. Wa overthink ne? Ngisho ngazi ngani, mazi ngani. Nanokuthi phela uyambona nayo lo muntu uyambona mabese hambile amagiga wazi uhlala nabantu abanjani. Yabona nje. Also you felt a little insecure. Yeah. But manje But in order for this to work, you have to trust him because speaking from umuntu industry yakhe, our industry is tough. Always. Whether you like it or not. So you have to be secure in yourself. yourself. Late night gigs. And usekwambambe kuthithela? Ngabe ngihamba manga. Awubo kwazi umbambe. So akwazi nawe ukuthi uvela usukele kungamthembi engakazi akunika isizathu sokuthi ungamthembi. Unless mawukuthi usekwakuthithela wambamba. Then you have every right to be insecure, but if akakazi then ngabe ngihamba manga nje kuba insecure ukuthi hawu lo muntu akayibamba ifoni shothi vele uyachisa lo muntu uhamba ebusuku futhi vele uyachisa bathi nje angikaze ngiyibone into ephathekayo ngoba nawo uzomenza ukuthi manje uzowakuthithela ngempela achithela ukuthi ongcono asilwele into yakhona siqobe into ngoba manje uyam-accuse of izinto ezingekho but ngiyajabula ukuthi nibambene kanje ngiyanishiya manje ngifila ngathi sengicrowde kakhulu. Before I leave you guys, on the count of 3 nisho kanye kanye nithi this is our next chapter. Ngifake energy kucaca ukuthi excited. Niyafuna senze practice run? No. Oh nizoba right. Aniyenisho nami because mina ngikho part of chapter yenu. Ngiyasuka manje ne. 1 2 3 go. This is our next chapter. Congratulations. Thank you so much Makeba for isikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi wazi ukuthi uhloniphe uze udele ngabe uya record ngabe uyidening but you're here. Ngiyabonga sithanda sami ukuthi usithembile and congratulations on ngiyabonga kakhulu 2.0 type of love. Yasabuka umuntu akazathi invite. Emshadweni ne? Definitely. Uno MC angithi usuyazi. Obvious. Camera guy angithi uyazi ama beauty Tom. Nazo ngicela ukuthi ngishiye enjoy your food. Siyabonga. Ngiyabona nanganga ukuthi hey, sabaweli. Hey! Siyami.
My man is back. Manje ngingasho ngithi hambe kahle kakhulu ngoba ebengikuzele kuphumelele finally ngimtholile umuntu wami back. Date yami yanamhlanje ihambe kahle kakhulu. Ngizizwa ngithokozeni. Into engiyithande kakhulu nje ukuhlangana kwethu. Nokuthi akwazi ukungilalela nani manje senzama ukukhuluma naye akwazi ukuthi alilalele ekugcineni admit ukuthi vele kahle kahle siwubambe mina naye. Into engithande kakhulu ngedate yanamhlanje into yokuthi umuntu ekakade ngimthandazela ngithi akabuyele empilweni yami ngifuna ukuvusa naye ekhaya la kobaba kaZulu useze wabuyela ngakimi. Ebengingathanda kwenzeke okuhlukile phakathi kwethu ukuthi enze njengoba kade sithathe the next step and then sibone ukuthi kuhamba kanjani. Ebengingathanda yenzeke ngendlela ehlukile ukuthi ayeke ukungicabangela. Angicabangele into erongo. Uyashawutha abe umfazi lo ngimfunayo wakwaZulu njengabafazi nje bonke bakwaZulu. Abe nenhlonipho ngesikhathi somsebenzi azi ukuthi ubaba usuke emsebenzini uZulu ngesikhathi esukuthi. Ukuthi nje isithando sami kakhulu ngiyaxolisa again ngiyaxolisa kakhulu ngokuthi ngingabaze ngitshela ukuthi uyangijolela but it was all love. Bengithi ngizama ukusekretsha uthando lwethu kanti futhi sengiyamosha ngiyakuthanda kakhulu. Ilokho nje. Engathanda ukusho kunqobile njengamanje. Ngingathi konke kudlulile. Okonwe ngomlomo kuyalungiseka ngomlomo. Angithi mina asiqhubeke phambili konke uthando lethu size siyofikela emshadweni lona ebe ngithi ngiyuhlelile. Siqhubekele phambili impilo isise kuko konke kuze kudlule ngisho ku20 years cha ukuthi uNkulunkulu angaze asithathe sihlangene sinothando lethu. Ungabikho nalodwa into eyosiphazamisa. Ukudla kwala next chapter out of 10 ngakunikeza 12. Should it's beyond. Into engithanda ukisho kumuntu wami lomunye sisi awulale ngoxolo. Nami bengakupretend. Bengenzwa isimo nami bengenzwa ukududeka kwenhliziyo, inhliziyo iphoxekile. Ngithi nxe kuwe sisi manje sengibuyelela eksekhaya khona la ekufudumele khona. Bandla nje sisi wami bandla hayi ubuyile manje mamZulu nje ngokusiza ngempela ukuthi uhlehle ngoba nje ngempela sesilibhide kakhulu uthando noMageba bengelula vele ukuthi sihlukane like over 5 years sihlukana nje unyaka owodwa for ama mistakes ambalwa ukuthi nje usisi wabantu bandlaye. Azame naye ukuthi ayithole indoda kweyakhe ngoba le ayaye yami. Ukudla kwalapha e-restaurant top 10 ngikunika u20 mina. You call it 2026, but I call it 2026 because, honey, this is your year to fix things with your lost lover. So if you think this, it is your sign to go back to your ex because that is where the true love is at. We can safely conclude ukuthi umnqobile uMageba ngoba nawe uyabona ukuthi babuyelene and yonke into i-right. Thank you so much for tuning in and being a part of today's episode of I Have a Crush on You. You are watching Select Africa TV and igama lami nguSinengwa Kanene. But of course, if you are emhlabeni elifana nawe gets to call me under my 2K and nami ngiyi-2K signing out all the way from the Next Chapter Restaurant ku-Florida Road. Remember to subscribe to this channel. Follow us across all social media platforms. Nami ungifollow Nkosi yami u-Auntie Wama 2000. If you'd like to be on the show, ngoba nawe une-crush ku-somebody and uyafuna ukuthi umazise, hlisi pride nganya kwethu khuluma nami ngiqondisela into zakho. Send us an email using the address down below and the Select Africa TV izokusetha. But for now, ake ngithi khumo. Happy Tuesday.